Mfowethu kunomsebenzi sesibonile. Sekuphuthukile amavidiyo, usestudio, kunomsebenzi owubhekayo, uzophakela abantu. Mfowethu asikhulumeni nabantu, ubatshele iy'nhlelo ukuthi kumi kanjani njengamanje, wenzani style ngampela, wenzani ngampela Thosa lamangwane. Mtshela baba njengamanje sibhizi ngawo umsebenzi estudio mfowethu njengoba kungene estudio esikhulu baba iCofa siyaziwa lesa studio sikamzamo Ndlovu mtshela baba sise Midrand ubhazabhaza westudio ngathi studio sapheshe uyabona mawungena kuleya ndawo mtshela baba ungathi yogibela ibhano uqobo ngiyakutshela mtshela baba sibhizi khona qala kithi siyasebenza senza umsebenzi mtshela baba ozophuma njengamanje oba ku-August mtaka baba and-ke futhi kulokhu-ke mtaka baba sizobanikeza ipromo sizophinde futhi sibathulele ney'nhlelo zonke mtaka baba ukuthi kwenzakalani njengoba kade ngibashusha abantu ukuthi ngicela ukuthi baye nalaphana kulokhu njani ku-YouTube channel yethu lapha bazofika khona basubscribe kuqala baqale ngokusubscribe ukuze umuntu ezokwazi ukuthi abone zonke iy'nhlelo esiy'thumelayo nezinto ezenzakala noqhubeka nayo ngomsebenzi wethu lapho uma esesha mntakabo busuke ezosesha igama elithi Style Khanyile Inyamazane uzobe ese-subscriber emva kalokho uzobe sethola zonke iy'nhlelo ey'qhubekayo mntakababa njengamanje sivutha amalangabi umlilo wequbula ongeke uzucinywe muntu ngiyakuthembisa futhi kulokho. Nazoyiqala mhlambe sicacisela abantu ukuze bengadideki na uke wayibiza ngeThosa lamangwane uphinde ube uzindlela futhi so abantu bazolindela umsebenzi ngaphansi kwaliphi igama. Mtaka baba njengamanje isikhomane usitayela kuyaziwa into eyodwa ngisho ngathiwa inyamazane into eyodwa mtaka baba abantu bayawazi wonke lawo magama isihloko mtaka baba inini yehlathi ayikonakele mtaka baba kumoshakele kulokho. Mfowethu umsebenzi njengamanje usuwenziwa ngendlela ehlukile akusafani nakuqala nasitshela abantu ukuthi kuzophuma isingili kuzophuma i-EP kuzophuma album. Mtaka baba kuzophuma i-album njengamanje kuzophuma album kuzophuma i-album njengamanje estimation how many tracks? Ziwu-7 ngithe angingabaphi kakhulu ngoba kunabantu abazosuke bagilazeke senivele ngibagilazile njengamanje yabona kungcono noma ngibafaka ibhuzu ey'ngeni ngingabashaya ukuthi ngibaphokodini ngifake ngithi bathinta ngindoda ngiyishaya ibhume ayiphinde ikwazi ukuhlala phansi bese itholele imithetho yebo cha